Wow bashana kushubile wabashana sekuqhume uprivate meeting ubashana kwashunqa ubashana Ngihlebela kanjalo ubashana angifuni yena hambe nithi umalume kwasho wavutha ubashana Ramza wabashana iqhamuke isihamba kanje lento ubashana iqhamuke isihamba kanje lento ubashana kwazisa ukuthi yakhandeka sekuphuthuma ubashana wakhandeka lokhu abathi udeformate ubashana zabhekani inyawo zeRamza ubashana Inganise khudla wabashana iRamza wabashana emithingini nenkwali yenkosi wabashana ucommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi wabashana Indlondlo wabashana enophaphe ekhanda wabashana inkunzi emalunda eyabhodla eThekwini lasamazama iTheku kwadabuka amaliba kwagqitshwa abantu wabashana Bashana babena lokho abathi private meeting ubashana Esathukile wabashana uMkhwanazi ecabanga ukuthi uzocindezelwa Kanti inkunzi le iRamza wabashana izomhalalisela imshayeli ihlombe umfana ngokusebenza ngokumisela wabashana Bathi ngesilungu wabashana apparently upresident ubengazazi inkinga engaphakathi kwistate wabashana Zembathisiwe izinto ulokho embambatha kuthiwa hayi all is well president mayebuza ukuthi madoda kuhamba kanjani Yakhala iRamza ubashana ithi hey wendoda ngoba ngakutshela ngathi ngiyakubona ngathi umisele noma imapha ama resources owadingayo ngikhona ungithinta Engakusho nje ubashana ukuthi imeeting ihambe kahle ubashana Ilokho engakusho ubashana ukuthi cha imeeting ubashana ihambe kahle okunye nokunye kwabonakala sekuqoqo ubashana Ubashana engikwaziyo ukuthi ubashana le inkunzi uMkhwanazi ubashana Kuthethelwa amandla ombuso kuyona ubashana bakhala upresident wathi uMkhwanazi ngingakwethemba noDemadoda wathi awu khuleka president wathi ngibuza ukuthi ngingakwethemba yini wathi hayi ngangithemba president Uthethelelwe amaTaski anzima umfana ngikhuluma nawe njengamanje uwelile ungaphesha welwandle uyoshunqisa ubashana Eyinkunzini ezazitshela ukuthi ziqedile ukutapa eMzansi ziyacrossa manje ubashana Utheme embuza ukuthi manje indaba kaNtaba kayikhonjwa umacingwane uzoyenzela wathi president hayi Shela kumina loyo ngisazomvova loyo ngisazomqhuqa loyo ngizophenduka islow poison kuloyo mshele kumina loyo Hayi obashana uyabona mayibuya inkwali yenkosi obashana ngokusiza ukuthi ube ngapha komthetho womshana ngoba mongale yebe baba ngiyazisa ngawe womshana koshunqa ngoba ngathi uyabhupha kanti vele usubhubhile womshana ngoba ngathi uyasha kanti vele usushile womshana Soqhamuka iqhugela ngento lezi zibhomu womshana Bodla umlilo zingazwile womshana Songena ngephuzu womshana kohayizisa losa kamakhelwane womshana sitsheni kodwa ngokuphambana nenkwali yenkosi nimazi lo muntu ukuthi aka understand Yangqongqozize le womshana kube ukhethukethi kushiyana uwenza womshana R5 womshana isholonto ishingqibhobho kondiza ugebhezi ndodeni kushunqe womshana Akukho kubambisana ezweni ubashana isazo sholonto ubashana lo Go Player Thuqa ungasho ukuthi uzwe ngami